Sawubona sibatshela ngawe sathawuhluleki sawubona weNkulunkulu. Hena sesikhona, hena sizofuna wena. Lumela la Jese, bandela Davide, kaba yensindiso yethu, yafunga ngajiki, labekade khona, hlabuna kasekelwa, konke, konke, Shalabahaya, Kapaya Saila, Riyamaka Shanta, Enamanoko Shika, Bayati Wakulu, Bayati Wakosi Akasugo, Bayati Wakosela Stalwe. We are joining the 24 elders this afternoon, oh God. Sibera Pansi Kaleku, and we send our worship. Say to Zulwini, Isugen Shabeni, Humano Fanawe, Humano Chanawe, Anakukurukuno Fanawe, Salamu Shamalala Kona, Humaweto Ikos, Humaweto Musayo, Anachana Wekulukulu, Yasira Suwa Wesi Mayapi, Humanana Sombrina, Sifiga Sawish. Yesu wena ofamshwa itilaba Nkosi itilaba Nkosi itilaba Nkosi laba bagqwelela nabakwazi ababonayo bezumfakazi ngawe kuthi ukhona uNkulunkulu owahamba noma uBhemu kuthi ukhona uNkulunkulu owahamba noma uGidi kuthi ukhona uNkulunkulu ohamba nabo bonke kuthi ukhona uNkulunkulu owahamba nabo eJayistone sizakulela uNkulunkulu uyimanje Nkosi uyimanje uNkulunkulu asinabo ubufakazi esiyobatshela abantwana bethu ngoNkulunkulu wethu anginayo lento eyodwa engiyoyitshela uNtando ethi sike sambona uNkulunkulu wethu avusa abafile nalaba abavuka inkosi uzoyishisa ikhensa namhlanje noma bangasavuki namhlanje sizodila nekhensa ekustage 4 iyasha ngegama likaJesu Kristu sikhuluma amasensa amasha emzimbeni egameni likaJesu. We cannot die. We refuse to die without seeing your power. Asisuki lapha abagulayo bangakaphi nogula sesibhedlela unakhona omaziyo lapha uzomfonela kuze kuthi sinjani sini ngoba bazophila instantly if amaphilisi yema if amaphilisi we do not move. We want to see your God. We've heard about you, we've heard testimonies, but we are gathered here this afternoon. We want to see your glory. We want to see your glory. We want to see your glory. We want to see your glory.